Kunesikhathi engingakhumbuli kahle ukuthi kwakunini, kodwa kunensizwa eyakenza isihluku esibuhlungu kabi. Le nsizwa lena yayifuna ukubulala inja nje emnyama, yasibopha ngeketango entanyeni, ihamba ihudula. Leya nja leya yayikhala kabuhlungu, isigxaza igazi la ngomlomo. Kodwa leya nsizwa yayingenendaba nalokho, yayithatha ngokuthi isilwane, ihamba nje sihudula kabuhlungu, sikhala isilwane sixhinyekile. Yangidabukisa kabi leyanto lena engangiyibona. Ngase ngifike ukucabanga ukuthi uyazi ukuthi abantu abanendaba nezilwane abazi ukuthi isilwane siwumphefumulo kaNkulunkulu njengomuntu nje ngqo, futhi isilwane sizwa ubuhlungu njengalokhu buzwa umuntu nje ngqo. Futhi isilwane kuyicala ukuvela isibulale nje singekho isizathu, singekho futhi isidingo. Sake sathi siya komunye umcimbi nje, omunye ubaba lapha usenza lento le kuthiwa, angazi noma kuthiwa isibusiso noma kuthiwa yini, la khona isilwane masizohlatshwa siqale sikhulekelwe bese sichelwa ngechibi. Lo baba-ke ngambona-ke yenza le nto leyo, wafike wayikhulekela le nkomo ezohlatshwa, waseyichela nje ngamanzi ngesiwasho. Kwamangaza kabi ukubona ukuthi emva kokuba enze lokho, le nkomo lena yayingaboshiwe ngisho ukuboshwa, aziboshwe ngisho ukuboshwa, kodwa yavele yayizela yona, yagobisa ikhanda kanjena, waseyishaya inxeba-ke, washaya nje inxeba kanye yasiwa inkomo. Ngase ngibona ukuthi shuthi umphefumulo walesi silwane lesi uphume ngokuthula, ngoba indlela okwenzeke ngayo bekubonakala ukuthi umphefumulo ocebe uNkulunkulu. Ngempela futhi nendlela okwenzeke ngayo ubonile ukuthi isilwane asikhalanga, asizwanga buhlungu, kuvele nje kwenzeka nje ngendlela elula. Ngiye ngidabuke-ke ukubona abantu indlela iy'lwane abenza ngayo kuzona. Ngibuka ukuthi abantu abazi ukuthi lo mphefumulo lo wesilwane, ngesikhathi isilwane esikhala usibulala ngesihluku noma usenza into ebuhlungu, sisuke sikumangalela kuNkulunkulu. Leyo nto leyo iba yicala kuNkulunkulu.